Ngiyabulisa bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela sidumise ucilongo unumber 60. Hlengiwe limnandi lelizwi, hlengiwe
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa abazalwane egameni elikaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ekseni osinike ithuba lokuthi sizomdumisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyakholwa ukho befisa nabo ukuthi bangahlabelela or benze noma yini abangayenzela uNkulunkulu behlangene. Amen bazalwane. Kodwa akwenzekalanga. uJesu Kristu inkosi. Thina siyambonga, siyamdumisa ovulile ithuba elinjena. uJesu Kristu inkosi. Ukuthi nakulesikhathi samanje bazalwane uNkulunkulu asisize simdumise ngeqiniso njengoba eshile ezwini lakhe. uJesu Kristu inkosi. Sizohlabelela sinesivakashi esikhona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizodedela sona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi azosibingelela. Amen bazalwane. If bekhona mina ngedwa la ekhaya bengeke ngimphakamise ngoba ngiyamazi uJesu Kristu inkosi. Ngoba abanye abamazi ke bazalwane sizomdedela azosibulisa asho igama lakhe uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Onjengawe Jesu wami. Onjengawe Jesu wami. Onjengawe Jesu wami. Onjengawe. Onjengawe Jesu wami. Onjengawe Jesu Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngeSunday School. uJesu Kristu inkosi. I'm sure abazali bazwe indaba zabantu abangazaziyo. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyamkhulela uNkulunkulu ukuthi abagcine abakufakaze bafunde njalo njalo. uJesu Kristu inkosi. Ngizocela umfundisi uJala sibonge ubufakazi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela sibaba amacilongo wethi bazalwane number 173. Ngizodedela umfundisi uJala 173. Ikhona indawo emthimbeni omkhulu